Igama lami uLanga wakamndweni, ngiqhamuka eNazaretha Pinetown. Ngizile eSt Aidans ngizokwenza i-BBR breast reduction, ukunciphisa amabele. Uhambo lami neSt Aidans ngiqale ngoJulayi. Ngafika ama-security enolwazi angiyalela ukuthi uqala la ushona la ushona la. From iklekhe langisiza first day ngathola i-date, ulayini omncane wakukhona uyahamba. Wonke umuntu wakhuluma kahle nami ngenhlonipho noku-understand ukuthi i-process engingayazi le, but nje batshengisa step by step ngahamba kahle. Ukuvula ifayili, ama-documents ayi-required, yonke into ngachazeleka kahle kwaba-clear nokuthi ngibuye nini. Noma sengibuya futhi angikaze nje ngibe nama-delay. I think iyona into eyangi-impressa kakhulu ukuthi lo kufika ngo-6 ekuseni kuze kuthiwa uhambe ngo-4 angizange ngi-experience. So for me that was a positive kuba uhulumeni sazi ukuthi nje ufike ekuseni. And then nga-admit for my procedure. Nakhona lapho ngosuku engafika ngalo, everything was clearly explained. Uzoqala la bese usuka la uye wodini ufune into ewukuthi. Nga-admithwa ngafica i-staff esi-friendly and welcoming ewodini, from u-sister to the nurses to ama-cleaner. Nodokotela bakhona-ke shem baphathana kahle. Yonke into nje bebengichazela ngiyi-understand futhi nemibuzo futhi abadini noma nginemibuzo eminingi ukuthi uzokutshela udokotela cha. Ewodini ngafica ku-clean, kushaya umoya. I-bathroom yakhona was very clean. Nje benza sure ukuthi I'm comfortable at all times. Angikhumbuli nje ngiba nenkinga yokuthi khona usizo engalitholanga in any way. Ama-meals the next day, afika on time all the time. Ama-meals are healthy. It's better than what I expected. Ama-meals akhona to the point ukuthi I think even ama-visitor bengicela nje ukuthi ngicela ngiphathele ijuice kuphela, nothing yabo, because it was sufficient meals on time, fresh futhi nokudla kwakhona. Noma sengibuye theatre, I had a few problems but everything akekho onyusa amaphapho, so now you don't panic. Uyazibona ukuthi I'm in good hands la, to the point yokuthi sengifanele ngi-discharge. Nakhona futhi maso discharge everything is clearly explained ukuthi okay uyahamba, udokotela useklearishile, uzobuya ngosuku olukuthi enza kanje wenze kanje. Back again today ngalolo suku nje seamless, yonke into ihambe very smooth. 10 out of 10 for me. Nje it was a very good experience and I feel very valued ukuthi as much as I can't afford i-private health, but lo engikuthola kahulumeni for minimum cost is high quality, high standards. Ngiyabonga.